Icasula abantu abaningi ecomment etholakala ey'nkundleni zokuxhumana ebibhala ukuthi uJacob Zuma wasted 9 years elokhu edlana noKhari wamaGupta. Ubese ebuzwa-ke umnikazi wecomment ukuthi kanti yena ubekuphi sonke lesikhathi, wayekuphi uJacob Zuma ekhanda amadamu, akhanda iy'kole, akhanda iy'bhedlela nokunye nokunye. So-ke abantu abayiyeke-ke le nto yabo ukuthi uma bezwa izinto kwi-media noma bey'fundile behambe bey'dumisa nabo ngoba kusuke kwamanga lawo. Ngoba kusho ukuthi nakusasa uma ngathiwa imedia ibhale ukuthi uJacob Zuma uyisela, nalokho angakukholwa futhi ngoba vele kukhona sebeqalile bethi uJacob Zuma vele uyisela. Ubese ebuza ukuthi-ke uma uJacob Zuma eyisela pho akaboshwa ngani? Uyahlanya ekhanda wena uphambene noma mhlambe lesikhathi uZuma ewupresident bogula usestradeni ucosha amaphepha. Ingqondo yakhe ayisebenzi total. Ukhuluma indaba ukuthi uZuma waba no9 years wasted kuphi? Yini okhuluma ngayo? Ukhuluma ngento owayitshelwa imedia, ukhuluma ngento oyibonileyo. Awumbonanga uZuma efakele ingane uNefsas ubhalise ethi ingane kufanele ifunde mahala idebate ecourt eparliament. Ayifundanga ingane mahala ngano uNefsas wa implement uZuma. Awumbonanga uZuma mayakha amadamu. Awumbonanga uZuma mayakha inkantolo. Awumbonanga uZuma mayakha amavasithi. Awumbonanga uZuma mayakha izikolo. Awumbonanga uZuma mayakha izindlu zabayilungisha abahlwempu nabantu abamnyama abahlwempu. Awubonanga lokho? Awumbonanga uZuma mayakha amabridge. Awumbonanga uZuma mayithatha ingane ziyofunda ngeZuma Foundation, othisha odokotela. Uzotshelwa imedia uthi 9 wasted, uzotshelwa laba belungu ngoba bengafuni nomhlaba wethu, beblackmaila lo muntu okuyena osilelayo. Mangabe ingqondo yakhe ingasebenzi imnyama njengenduni yakho, kungcono ukuthi uvesana uthule. Uyabona umuntu osestupid njengawe kanje mina ngidineke kabi. 9 wasted years sazoba uJacob uZuma yisela. Uma ngabe uZuma beyisela fana uzumboshwe manje, ingendlela azondwa ngakhona. Bazamile ngayo yonke indlela ukuthi uZuma bamfake nje behlangane nalabo zondo nalabo Ramaphosa. Mangabe uzoba stupid wena ungamboni umuntu okulelayo, uthatha ingqondo yakho uyifaka enduni yakho lemnyama bese 9 wasted years. Kugula ukuthi uZuma wenzani kulo 9 years, uyekela indaba yemedia namanga laba benza wena stupid ngoba bakubona umnyama phela uyimfene ngeke wazi lutho bakwenza isilimo. Sangene uyagula phambene khani kusho ukuthi ngalesikhathi uZuma esebenza enze zonke lezi zinto wena thanda ubonga umbona uZuma bekumuntu bahlala phethe isikelo, evula izindlu zabantu, evula izikole ezintsha, evula inkantolo, evula amavasithi. Akwazi lokho? You don't know that? uZuma wathanga ngisho ganda lapha eEastern Cape esingabazi ukuthi ombalula wabenzani ethengela abantu ukuthi iCountry mayiqhubeke phambili. Zuma was the best president in Africa for now. Olandelayo manje osenza into ezansi lo waseBurkina Faso Ibrahim owenzela abantu bakhe. Engithi mina namanje uba kuthiwa nathi sahlala noZuma saqhubeka namhlanje ngabe sikude aphi ngempilo. Angazi ukuthi ukhuluma ngani ngeke wena uma uthi wena 9 wasted years walalela imedia ekwimedia ngisho uSteve ngoba ekhuluma indaba ukuthi uZuma wantshontsha imali uZuma uSteve lo editor ama news yayilapha kuma news interview ekhuluma kodwa uzothola awazi lutho futhi ngoba uyinto nje emnyama nje engazi lutho enomlomo nje akwazi ukufokhola. uSteve washo kahle athi mina I hated Zuma. Ijaji lasho kahle uZuma nganacala lebona icala yena ukuthi uZuma intshontshiwe. Uthi yena wenza ijaji uMampara. Imitha. Akusikho nto ngoba izona uZuma. Cha ngeke ndasuke nje izona uZuma ngokuthi akafundanga. uZuma ufundile ke futhi angazi ukuthi abantu wayesingangena isikole ukuthi uZuma washo kahle uZuma ukuthi wayesifundisa emva kwalokho. Ukuthi akayanga eklasini yohlala bona umbombo kathisha uyakwazi ukufunda ngisho usekhaya. What? I'm sorry. Akubonanga konke lokho. Ungaphinde nje ikhulume nje ukuthi uZuma 9 wasted years. Ugoogle uye kuGoogle ukuthi uZuma wenzani eSouth Africa. uZuma is being respected even in Africa as a man of infrastructure. Bese uthi wena ubona umuntu omnyama uzokhuluma uDodo kanje. Imana umuntu wakini wesilima wesiduphunga ndini.
ima noncamalala ngoba akekho umuntu omele wena njengamanje. Uyangizwa? Ungabi lezi ezifuna ukuthola iqiniso ngoba umuntu esefile. Esethi hawu Nkosi yami sasingaboni ungaboni ini ongayiboni. Uzobhala lo 9 years susa lo doti lo obhalile. Yokusangana abanye abantu bakubaza ngesitupid. Uye ku Google ucheck ukuthi uZuma wenzani lo 9 years. Ukhona nani president eSouth Africa okwewenza kangcono njengoZuma. uZuma unikeze ngisho ama-ARVs. Umbheke engafundawo etshelwa abelungu ukuthi ungabaniki laba mabafe. uZuma wafika nje waqabula amaketanga wathi mina nginikeza abantu ama-ARVs abantu mabaphile. Ungaba abantu bafa baqhubeka bafa. Ngiyakhumbula lengane legula lencane lo wayebulala umbhekathi angayinikeza amaphilisi ingane yazi yasho lengane yayidumile sengikhohle ukuthi kwakubani yayiphethwe HIV. Wayezwela khona ukuzwela ngoba bonke labo president beneni bakhethile babadonsa abelungu amasende. Benza lokho uzobulala thina. noRamaphosa usayine nje indaba yeCovid ngoba nadonsa abelungu amasende. Akekho eSouth Africa upresident owasebenza ukwedlula uZuma ngisho namhlanje ngiyasho umhlaba ongizwa wonke ukuthi no president in South Africa was the best president like uNcamalala. Stupid. Ungazwa media ukhohliswa media uzobhala uthuvula lobobhalile. Qonda akayisebenzi kusho ukuthi wawuhlanya ngaleso sikhathi na ucosha amaphepha. Mina nobody was feeling me. Uyabona kwathi ngesikhathi ngokuqala nje kuthiwa 9 West Days ngathi bakhuluma ngani laba bantu. What are they talking about? Ngesikhathi kwaZuma kwangekho ma-potholes. Stupid. There was no potholes in the street. Mthamba akazube ngishulana nemoto lokukhuluma manje. Awazi fokolo. Umgwaqo kwakugundwa emgwaqeni izonke izinto zazifunctiona khanda ama-bridge. Ngisho iCramenga nje niphoyisa lalisebenza iphoyisa kwakuyiphoyisa ngesikhathi kaZuma uZuma nganasikhathi sokuhleka uZuma kahleki nesigebengu uma ungezi into egreat axoxa asiyona lo baba lona akancenge ukuthandwa mhlawumbe uNkulunkulu ngelanga ngokugcina ecancel ukuthi kahle nangu umuntu alright hayi lento ohamba ukhuluma into uyekela into oyibonayo ufuna ukukhuluma into eshiwa abantu uyizwileyo. Uyagula wena uyasangana straight uphambene ngizokutshela nje mina uphambene ofokwamanje usahlanja namanje ahamba obodokotela ekhanda bese ubuye nje uvula amehlo izinto sitrenda la abantu benibonisa ngisho imgwaqo ephamba nayo yenze uZuma. Zuma was the best president South Africa nonke nenekhumuthi uZuma nalo niyasangana emakhanda nini niyagula ake niseshe uthi niyomthatha apho president ofana nobaba uZuma eSouth Africa njengoba South Africa i-captured kanje umuntu engekho captured ubaba uZuma osebenzela abantu abamnyama ocabangela umuntu omnyama nanokuba ingane zizekwazi ukufunda mahala lo Zuma buke namhlanje lo nefsas uyamosheka uma nihlulekile ukuthi nilandele uZuma manje uzophela konke niza kumkhumbula uZuma uyalwa ulwela nina niyamgwaza ngemuva amanxeba uZuma ufana nomkhululu kimi othi cha bobo ngithunywe ngizonephula hawu niyamtalapha ngitalapha emuva nimgwaza ngamanxeba nibuka ngeplate othuvi ufunele ngisho imfundo yamahala nimbanga ngeplate lamasimba zokukhuluma ukunyala khuluma umpetho sangene phambene nje uqala kokugcina nje umtshela fona ukuthi mawucabanga ukuthi 9 West Days ucabanga ukuthi ama-ARVs ubani owenza ukuthi abantu bathole ama-ARVs mahala kulo khadi ucabanga ukuthi ubani owathi ingane masifunde mahala kulo nefsas ucabanga ukuthi ubani owakhanda izindlu ukudlula uZuma kulo South Africa ekhandela abantu abahlwempu akekho uZuma kuphela owayakhela ngisho umama awuthola ukuthi uhlezi uhlala yedwa unedle bheda afika kumbonde vula wakambona Ramaphosa akhanda nje noma yini imuphi president omaziyo ucabanga ukuthi wakwenzela kangcono
mase nje ingqondo yakho icabanga kahle wena. Yeyi kahle wena. Awuvula ingqondo. Uphume kwi-content yami asasangene kanje ngoba mina ilanga ngokuthiwa ngasankala usenhlambe unukela umhlaba wonke. Ngoba senangidina mina. Ithi phuphu lezi yini labe nisimoshela ikhanda. Phuku. Ha.